Sanibonani, sithanda ukubingelela emini egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabingelela kunina nonke, siyabingelela emakhaya, siyabingelela. Hayi kuyashisa bazali bami. Kuyashisa yazi ukuthi umuntu kunzima nanokukhuluma. Hayi bandla. Siyabonga ukuthi umuntu sebuyile enkonzweni sikhonze kahle. Sekuthi nje umuntu nje akhumule nje lokushisayo azama ukufaka into ezipholile. Kukho konke sibonga uNkulunkulu. Asiyambonga uNkulunkulu kuyimanje nje nami nje wange inkonzo nje. Ngicabanga ugqoka ivesti newakiki yami. So nje ngiye ngithi nami ukuhamba nje ngiveze isihluzo sami ngeke. Kuyashisa. Kodwa sithemba ukuthi nonke kube right isonto lonke kuhambe kahle konke emakhaya kuzo zonke indawo. Siyathemba ukuthi yonke into ihambe kahle. Siyazi ukuthi kukhona abanye abaseyinhlungwini, abanye beshwe ihlobo zabo. Engathi uNkulunkulu angaba nani, aniqinise, aniphe amandla kona konke. Nazi ukuthi nje ukhona uNkulunkulu ongaguqukiyo nanoma ngabe isiphi isimo. Kukhona izwi lithi into engangihlukanisa nothando likaJehova. So ziningi izinto ezibalwayo, izinto ezibalwayo kulelo lezi izinto lezi ezenzekalayo. Mayibhati ilezinto ezenzakalayo ey'mpilweni zethu. So nje ukuthi nje nihlale nje kakhulu ethembeni uNkulunkulu nje usanithanda. Hayi kona impela. Ithi nje ngabe uthando noma ngabe ukuhambaze noma ngabe ukuhlupheka noma ukulamba konke nje kuyabala noma ukuzingelwa. Kodwa nje akukho ngempela bonke laba abaseyibhedlela ngempela sikhulekela ukuthi uNkulunkulu sengathi angabaphilisa. Basheshe ba-discharge babuyele emakhaya. Yonke imkhuleko wethu nje sikhulekelayo. Nabanye abahlela kulonyaka behlela Nkosi yami ukuthi baphinde futhi yabo baqhubekele phambili nama-budget and everything ngathi nje kungenza baqhubekele entweni mhlawumbe umunye usafuna uphinda yabo noma abashada sicela basimeme laba abashada isimeme Nkosi yami. Cha phela kuyenzeka ukuthi omunye aphinde afake amalobolo kuboka sisi ngibonga kubazali bokantombazane ukuthi hayi ngiphathele kahle nje ayinangigcinela yena wakhula kahle. So manje ngithi nabafike wangiphatha kahle ngithi thasi. So nje ngiyaqhubuzela nje kubo bonke abantu besilisa abaphethwe kahle. Okusho ukuthi uqonda ukuthi kubalekile ukubuyela back ekhaya. La nkosikazi wakho uyohambisa i-report ungabe nje soyathula nje udle nje ndoda udle uthule. Hayi idla ndoda uphinde futhi ukhumbule ukuthi fanele ukuyobonga kumamazala lapho ukuthi hey le ngane yakho ngika yona ibandla yebo ndoda hambi uyobonga. Ngiyasangibuya khona ke mina. Kade uyobonga nini? Ngibuya khona mina. Ngizobe ngimtshela idate kodwa sengibuya khona. Cha ubuya khona manje sihlela ukuya khona. So nje ake senzeni nabo kulonyaka ngempela nje senzeni bajabule emzini phinde nabo la behleli nabo bajabule nje ekhweni. Ekhweni oyingenzini nini emzini thina sekhweni. Okusho ukuthi kahle eqiniswe nje lonke mase singasadlali kubalekile uku-appreciate. Kubalekile nje kakhulu appreciate ubonke. Noma nje ngiyabona nje ungabe uthola nje noma kuyiqhudanyana ulihambise. Eqhude nje ngeke nginanke. Ngoba dlala lapha amakhelwane obondayi ilahlile. Wenalo li-available layibo. Nayibo uthatha lento ifake emotini hambe yobonga. Uyobonga ekhweni ubonga ukuthi emkhowa mnandi nathi iqhudelana. Mina ngeke ngiyeke iqhude ngabe ngilibona. Ngingaliya kanjani? Sewuyantshontsha sathi into ngiyeni yakho cha. Ekhipha imali uhambe uyothenga moyothenga. Bonke nje obaba nje bonke nasabe nisobonga bobaba kodwa nje ngobona nje lilahlile iqhude sathi iqhude. Yabo izabiza nje ayangihambisani nathi lamthu usukudla nje angeke so nje ya yonisibusiso yonke into entshontshiwe phela umtshontshe lokuthatha into cha phela nje ngebazi ukuthi unembeza zobika unembeza wakho unembeza uzophoza uhambe isiqhudu kuye ubongwe ekhweni kuthi umkhonyana wayidlala umkhonyana ake nje umkhwekazi wakho aphuza umsobo lana ngeqhude komntwana ngiyala hayibo okay uyala kumamcwe okay asambeni guys sothenga Nandos sambiso yona inkukhu vele ithi chicken leyo hambise yona bazoza yona ekhweni hayibo kanti into umuntu akwazona ukuzithengela yona ngithi ifuna iqhude ufuna inkukhu le esivele well done thatha bafowethu lana hambe nambise ngikule umsebenzi esiyenzayo nje ukuthi nje ngabonga abantu bakithi ngeqhude nangenkukhu yazi ngizoyilokushela ukhona chicken dust ngihambisa wena mina nabathola ngihambisa chicken dust kuzodlawana kuze babonze ngempela ngomkhonyane oyiqiniso nakulonyaka ngisathembekile ngani yabo ngisayiphethe kahle ngani yabo so nje ake senze njalo bafowethu yasibona ukuthi impilo sathi sibeke phi ungangibonge manje uzongibonga kamva masubuya khona ekhweni ukuthi ayibaqolela isebenzile lecebo lakho kodwa hayi ukuthi lo mtshontsho moya womtshontsho lesiyangilana nawo siyawuyala yona lesiyayicrash okusho ukuthi ukuze umuntu ukuthi abone iqhude edlala kahle abone ukuthi wenza njani uzana nembeza umuntu futhi ke singeke simtshene uzobona ngoba senifike kini ukuthi umkhonyana befikile yabo ngizofika night ifike neqhude how's that ngazi ngitsho ukuthi ngithi night iqhude hayi ngeke ngabe ndhlaba ngampela okay ngizophatha istrip wise hayibo ngiphathe naye ile night thula moya wamlaleli uJesu hayi bafethu akube njalo kujatshulwe uyele nale siqala inyanga entsha ngomhla ka-1 February 2026 akujatshule emakhaya ujabule wonke umuntu
sibonga uNkulunkulu ukuthi sasigcinile usasilondolozile kubona konke. Yebo. Siyabonga kakhulu. Bantu abajabule sikhuluma nje umoya wothando. Uthando alivunguzi nje emakhaya kube into nje. Kusami nalapho bebona lengathi liyalotha kancane. Ake sithi kulithelele Nkosi yami silithelele nje liwande uthando. Hayi yona ngempela alivunguzi ngempela. Sisho njalo nje alivunguzi. Vitamin K utholakale. Ya, ihaki itholakale nayo. Ekseni mekhanjwa kuyavaleliswa. Vitamin K indlela yokuvalelisa ke ihlukene endlini yabantu. Ngale ekhaya kunendlela yakhona engafuni bayikopela abantu izwa nekhaphela. Okay, okusho ukuthi abantu abathola vitamin K bathola amahaki. Sekuphelele. Cha phelele ngiyasho ukuthi bese ngiphinde kwathiwa ngesikhathi beshada abantu athi umfundisi nizithokozise ngomthetho engcwele kaNkulunkulu. Umthetho engcwele mawuqhubeke sisho meyilalelo uvangeli. Ukuthi umthetho engcwele mawuqhubeke. Kodwa phela ngeke ngezokukhuleka nani khuleka imkhuleko ningayiyeki siyaphila ngayo imkhuleko. Kodwa ke mase yabo. Kodwa ke kakhulu specific sikhuluma abaganiwe mesithi umthetho ongcwele kaNkulunkulu fanele bayijabulise fanele sicacise lokho. Yebo, laba abanye abazithibi abayithibe nje ngowazi ukuthi ukhona la ekhaya impilo yomshado ulungisela khona ukuthi igcine uthatha umntana umuntu omfaka ngaphakathi isithibe nje sezakithi bese ke mase sesikushadisile ke usungayijabulisa ke nawo umthetho ongcwele kaNkulunkulu. Lungisa amaphiko wenza izinto nje ngokuphuthuma kuze nje udle kahle ungadli unokusula umlomo yakho right uyisono lokho uNkulunkulu akakuvumi. So nawe sisi ungavumi ukuthi uhlale emzini womuntu engazange azakhiphe lutho kini ungayidayisi nje yenza sure ukuthi methethe uthana hlale ndawo ukuthi cha qala ekhaya hamba ekhaya ekhaya uyoziveza ukuthi ukhona ngaloko nakho ngoba ukho umuzi la engakhalwa khona uyakwazi ukukhala ngento nayo ukuthi nabe nginako ngiyohambe kulongqedela ngoba umuntu uvela kaqedwa yabo njengoba nami nje umama nje ngingamqedi ngokomqedi ngingimqede yoze kuJesu ngingokomqedi yabo lo ngifanele ngivela nje ngibonakala namaqhuda ami eloku eqhamuka kancane kancane nemi-night yabo so nje sigqugquzela umoya wothando sigqugquzela umoya wenjabulo ekhaya yokuzithokozisa umoya wokuthula. Nokuthi abantu abalobole bakithi abalobole bangagcini izingane zabantu nje formally baloku bayithembisa kuthiwa i-ring engagement yozinjani yozidla umunwe kulokwathembisa cha kubalekile ukuthi mawuthembise bese uyafeza ungagcini ukuthembisa nje thembisani bafethu bese niyafeza nithathe ingane zabantu Nkosi yami nishade nihlale ndawonye nje kube mnandi yonke into nawe nje uyinsizwa wabo uhambe nje uziqhenya wazi ukuthi impela wabenza ubulungiswa. Kodwa ngizolo ngishilo mina ngithi thola iqhubu hayi thola iqhubu nje lelo thola nje sebenzisa lona yabo sebenzisa lona nami ngangibuza ukuthi ngenza kanjani nami ngaba nendlela zami ukuze ngiyovela le ekhweni base wathi umkhwenyana sesithi nje hawo siyabonga so nje thola iqhubu ngime lapho nje eqhudeni noneme nathi ungakhohlwa nje siyabonga kakhulu siyabonga uNkulunkulu akanigcine andilondoloze anibusise namhlanje nabaphekayo bapheke kahle balungisa 7 colors nami sengizodla guys sengizodla manje ya abanye imbo hayi sengiyodla manje hayi siyabonga.